Amen. Prophet. Amen. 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 Holy bonke bala ekhaya sambonga uNkulunkulu kakhulu for affording us this time. Amen. Amen. Ngene abahlobo bami befika sanifundisa ngegama lika Jesu. Session prophecy bankosikazi wami because of time ukhona nje nathi namhlanje. Amen. Sambonga uNkulunkulu bazalwane to have time to come and join you. Amen. Hallelujah. Oh, yes, Lord. Amen. Amen. Yeah, so ngithi umuntu ongathandazi usuke ezithemba yena. Yes, sir. Engathandazi. But uJesu show us a model. Though he was God, but he showed us that when you are on earth, you ought to pray. Yes, sir. Yes, hallelujah. So that you will depend on the one greater and higher than yourself. That's right. So whenever you don't pray, that means you have centered yourself as God, as a source of strength. But whenever you pray, you are demanding and placing your faithfulness and your dependence on the one you pray to. That's right. That's right. Yes, sir. Amen. Amen. So, iyona uJesu afika asikhombisa yona ukuthi uthandazo. Wathi wonke umuntu kumele ukukhuleka. Wonke umuntu kumele ukukhuleka. Yeah. Aya. So because asizeke kuloko. I think the only best thing and only the greatest thing umuntu anayo ukona ukukhuleka. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yeah. I'm telling you. Umuntu othandazayo usuke ebhaqe imfihlo yokuphila. Yebo. Umuntu othandazayo. Yeah, ngoba amandla akulokho. Ngoba angithi ukuthandaza no matter which language you are using. Ukuthandaza is a spiritual exercise. That's right. The moment uthi uguqa uthi baba, you've already accessed that which is divine. That's right. Yeah, so okubonayo phambi izandla okubonayo uguqa, we've already tapped into the spiritual realm. Ulapha ekhaya kwakho. Already you've already accessed that which is not physical. Noma usebenzisa amagama esizulu, umumzulu. Kodwa you've already tapped in the realm of the spirit. Uguqe lapha phambi kombhede. Yes, sir. Already you already ushered yourself in the realm of the spirit. So ungabuthatha kancane ukuthandaza. Ngoba ikwenzisa into engatholwa kwamakhelwane. Yabo nje. Unamandla umuntu othandaza. Amen. Yes, sir. Yes, sir. Unamandla umuntu othandaza. Yes, sir. Unamandla. Yes, sir. Yes, sir. Unamandla umuntu othandaza. Wangena umprofeti wathi lungisa indlu yakho ngokuba uyahamba. Inkosi imali yathi yathi wena uNkulunkulu uhlala kwami. Yes, sir. Phawaphendula odongeni. That's right. Wabona uNkulunkulu hayi. Khona wangafuna ekhamba. Uthi afika kwakhe uIsaya ezohlala nje yathi uNkulunkulu hayi. Phinde akafuni uhamba lo. Hey! Ngaba ngomthanda. Wabuya. Same house, same prophet. Different message. Same house, same prophet, different message. Ufike wathi kuyahamba, mebuye usuthi wasahamba 15 years. Kanjani manje? Uthe uNkulunkulu khumbula. Habe kanjani phambi kwakhe? Wathi uNkulunkulu wamkhinela kwakhe. Oh. Umthanda. Hayi. Ndathandaza unamandla. Sengisho unamandla because ukwazi uaccess uNkulunkulu. So methandaza mekhuleka ethandaza. Izulu liyezwa. Yezwa izulu. Yezwa izulu. So zama ukuthi ke mawukhuleka ungayithathi kancane into oyenzayo. Ungayithathi kancane into oyenzayo. Prayers are never lost. Yes, sir. Prayers are never lost. Awulahleki umkhuleko. Awulahleki umkhuleko.
awulahleki umpulelo. So you must pray always. Yeah, yiloko esingakusho bazalwane. Amen. Hey, ngosiyami Sisi. ushana nakho ya. And I know ukuthi we are focusing on Thanksgiving as part of our prayers. Amen. Let's sifunde nje because sisiza ngomusa wayo. 1 Samuel chapter 1. Sifunde just few verses, and I know and asifunde into engaqhelekanga ifunde besiyazi. Ukhona ufunda la ekhaya? Mekhona mengekho we can try. Uthulani. Ukhona Thulani. Funda la ufundele ama verse from verse 1, 1 Samuel chapter 1. Ufunde verse 1 up to 7. Sengenzele ukuthi ngoba esoyifunda konke ikulento esoyifunda sifunde sizwe, then we deal with it. Incwadi bazalwane uSamuel oqala isahlo sokuqala nje sokuqala. Kwakukhona umuntu wase-Ramathayimi Sofim lasezintabeni zakwa-Efrayim ogama lakhe lalingu-Elkhana indodana kaJerohamu ka-Eli kaTholu kaSufi wakwa-Efrayim. Verse 2. Wayenabafazi ababili, igama lomunye lalikuHana, igama lomunye lalinguPhenina. uPhenina wayenabantwana kepha uHana wayengenabantwana. Verse 3. Lowo muntu wenyuka emzini wakhe iminyaka ngeminyaka ukukhonza nokuhlabela uJehova Sebawothi eShilo. Kwakukhona lapho amadodana amabili kaEli, oHofini noFinehasi, bengabapristi bakaJehova. Verse 4. Kwathi ngosuku uElkhana ahlaba ngalo wanika uPhenina umkakhe nawo wonke amadodana akhe namadodakazi akhe izabelo. Verse 5. Kepha wanika uHana isabelo siphindwa kabili ngokuba wayemthanda uHana, kepha uJehova wayesivalile isizalo sakhe. Verse 6. Isitha sakhe samncokoloza kakhulu ukuba amthukuthelise ngokuba uJehova wayesivalile isizalo sakhe. Kwathi kuba uElkhana enze njalo iminyaka ngeminyaka, lapho enyukela endlini kaJehova wamncokoloza kanjalo, ngalokho wakhala akadlanga lutho. Wayesethi uElkhana umyeni wakhe. Verse 8. 21. Verse 21. Lowo muntu uElkhana wenyuka kanye nendlu yakhe ukuyonikela uJehova umhlatshelo weminyaka nesithembiso sakhe. Okay. It's a story sazi bazalwane. Amen. Ngifuna nje pick up certain things ezibalekile engifuna zidraw attention yethu ubona. La umuntu wayebiwa iminyaka kusho ukuthi lessons would have say yearly, every year. Yes, sir. So agiyona hit and run. It's something that they've been doing. Yes, sir. Yeah. So and then uElkhana unabafazi ababili, ingasiphazamisi lonke. Yeah, Jess. Moyo ngwa. Hallelujah. Hallelujah. Sengisho ukuthi kungakhale lokufunda amavesi angcwele. Yabo, but we are reading from what is written. Yes, sir. So sebenza lokubhaliwe just to pick up that which is necessary. That's right. Amen. Amen. Now kuthiwa babekhuphuka unyaka nonyaka. But iscripture sifuna ukufocusa kulo unyaka lo ekwenza khona izinto. Umangalisi. Yes. Yabo, so that ukusitshela ukuthi kusho leminye iminyaka beyikhontika ingenzeki kodwa futhi iqhuthe kakhulu. That's right. Amen. So yabona le consistency iyasebenza entweni kaNkulunkulu mekhonto ofuna uyibhaqe. Yabona into ukuthi babethathwa abantu babekwe ngasemnyango. Babekwe emnyango kuthiwa muhle. Constantly
without faith abanye babebekwa emgwaqweni. You never know. Likhona usuku kuyodlula ngalo uJesu. Abakuse fanele bakuse. Yeah. So abafana bakuse fanele bakuse ngoba you never know your miracle when is it. Because kuthiwa this day uBartimaeus wayengasemgwaqweni wayizwa ukuthi amaXhosa ingqondo wezwa umsindo ukuthi meditation supposed to be different. Yes sir. Kuthiwa amezwa engaboni wamemeza kakhulu. Kuthiwa nabantu ababeduze kwakhe bathi nothula. Sometimes you must never uyeke moment yakho. You need to be a people abakwazi we pick up a moment. Hallelujah. Kuba abantu abakwazi we pick up a moment. Wezwa ama sound. We control visual but this is supposed to be my moment. Yes sir. Yes sir. So ke konke ufuna uyilandele empilweni. Abantu akuthanda ngikathanda. Iza madoda. Iza keep coming. Yeah. Keep coming. Keep coming. Hallelujah. So ke kuthiwa ke uElkana nomuzi wakhe umndeni wakhe mebeya njalo eShilo ukuyohlabela ukwenza umhlatshelo sacrifices and bayodumisa to go and worship. So now we're trying to understand ukuthi worship and sacrifice is motivated by what? Yini underlining as to ngiyodumisa uNkulunkulu ngiyokwenza umhlatshelo. There has to be certain things that are underlining or are the reasons. So there may be many reasons. So one of those reasons could be is a thanksgiving. Siyombonga uNkulunkulu. Hallelujah. So mengabe khona into eyokwenziwa most of many other things ayikwazi ukusala into ukuthi ingoba siyobonga uNkulunkulu. Yes sir. Now ngifuna ukubona la ukuthi uma kungaba khona into ekanjalo kube khona umuntu ongena sizathu esiphatheka ukubonga uNkulunkulu kodwa futhi abajoyini abayayo. So ngifuna sikhulume ngento enjalo because I want to show you ukuthi Thanksgiving could be a two-edged sword. Kukhona ukuthi uyobonga because uyikhona into oyenzela. Bese kuba khona oyayo ngoba eyoprovoke. Ayo susinto yokuthi angenzelwe into kodwa angiye ngoba lento engiyoyenza somehow can it favor me. Yes sir. So ngifuna ukubona uHana kanomntwana. Uphelile nomntwana. Uyamhlukumeza nawe then. Umhlukumeza noma sebeya khona eThempelini. And uElkana uyamba nomuzi wakhe nabantwana. Ubona ngoba ebanikeza into yokunikela nemhlatshelo ukuthi unika one by one because everyone makaye lapha ekhona into afanayo uNkulunkulu ayisho. But bese kuthiwa khona la nonkosikazi ongena lutho. I wonder ufika thina umuntu onenhlungu enhlizweni yakhe. And aphinda hlukunyezwe umnawabo aphinda anikeze ukuthi ufika thini. Uthi nokhalayo uNkulunkulu. Angazi. Angifuna sibheke lonto namhlanje ukuthi sizoyithini into kaHana. Because uHana akana reason. Yobonga uNkulunkulu. Yeah. Usesala lo Thixo. Ukhona ukuthi ungambonga uNkulunkulu ngento azenzile. Uma ubona yena ukuthi okay akube yena ngobongwa. Hallelujah. Because sometimes abantu abalokukhuphuka nabo kunezinto abazikhombayo. Bese kube uthona ngoba ukhomba lutho ekiza kube khona yena ngomkhomba. Akuwana was convinced by that. I don't have anything to thank him for. I only have him to deny kind yombonga. Ngizobonga yena. And I don't know ukuthi whenever ngibeke ngibekayo uzokwazi ukufunda. For anything that you place before God, carry the DNA of your tear. Hallelujah. uNkulunkulu akakuthulile uNkulunkulu. Uyakwazi ukuthi ubeke into akwazi ukulalela wena. Yes sir. Sizokhalaza khona manje. Uyama. Izike mina bakhona abakhuphukayo. Bayakhuphuka nabangena lutho. Mele mtholele khona. Onamandla ukwenza izinto eziningi. Ngifuna ukukhombisa iThanksgiving as a kingdom tool that unlock doors. Not only that praises God for what he has done, but would focus to God more better in dumiso nokubonga phambi kaNkulunkulu. Kube khona uNkulunkulu ayinyakazayo on your behalf. Konke ngifuna sikhandaze ngani namhlanje. Ngiyakuthi Davide ethi ngenane masangweni akhe.
ngenani emasangweni akhe ngokudumisa ningene emagcekeni ngokubonga Yes, sir. ngenani emasangweni akhe ngokubonga ningene emagcekeni akhe ngokudumisa. Now his gates and his courts are the reflection yezinto ezingaphandle okwangeni tempelini nangithi. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Manje ngihlale emasangweni ningene emagcekeni awakangeni. If you were a Jew, you would understand ukuthi leyo nto akangeni tempelini. That's right. Sisangena nje la khona. I think there's a way Thanksgiving eyokumchama uThixo usenza. Ukuthi funa ngithi ngene egcekeni ngimchama. Angasho lutho kuyena. Hallelujah. Ngimchama. Khona ngimphathela amadayisi nisangena. Angalibeka udaba lami. Kodwa khona amadayisi ase ngimphonsele wona. Ngimphonsele wona bese ayinaki indaba yami. Bazalana ni understand lento. Wale wama Esther wama emagcekeni. Umthetho ungekho on her side. Ungekho umthetho ukuthi akaze enkosini. By the way inkosi bakumyeni wakhe. But umthetho ongamvumela ukuthi akasondele. That's right. But wama emagcekeni. Ukuthi inkosi yambona ngomusa. Yasilula induku egolide. Yes, sir. As to say, okay, you can come. Awukwazi ukunyathela emagcekeni in his court, in his presence, and never found his favor. Hallelujah. Hallelujah. Uyawazi umuntu oNkulunkulu ungekho lutho. Esiselo loThixo kuqala. Ngiyamsaba mina umuntu ethe noNkulunkulu umnikazi wezinto zonke angamchama uThixo. Angenzi lutho kuThixo. Afocus on what is not. Afocus okuloko okungekho. Engawufocusa kulokho. Okhona. Asesizakule leyanto esasiyenza qala yokufakaza. Uthi mina ngashiwa umangane. Amanadlule nomgwaxa. Namanje usakhuluma ngami lo muntu. Noma ngingamshiya. Hayi. Qala lokufakaza kwakuyinto enkulu. Nkosi yami. Ngashiwa umangane. Ibe ngesinyawo isibanda. Amanadlula nje hey walahlekelwa yimina lo muntu. Namanje sothi usakhuluma ngami. So abantu abaningi they tendency of on focusing on what they do not have than on focusing on whom they have. Uma into uNkulunkulu ongambongela yona ukhona yena ongambonga. And the moment umbonga yena umnikazi wezinto ongenazo. So now there is a secret of thing. I should not focus or worry about what I do not have. Rather focus on the one I have. Because lo enginaye unamandla okunginikeza lo engingenakho. Hallelujah. Yes, sir. Hallelujah. Yes, sir. Ina uPaulos ethi ningakhathazeki ngalutho. Ningakhathazeki ngalutho. Bese ethi kukho konke ngokukhuleka ngokucela nangokubonga. Yeah. Iy'celo zenu mazaziwe. Hayi mazaziwe. Whenever you don't have anything, ukungabi nalutho kuyakhathaza ne? Yeah. Now Paulos is bringing a faith character of a life of a believer. You must have a posture in the spirit. Whenever you don't have anything, but you must have a posture. Ukuma okuthize entweni zokomoya zokuthi engingenazo mandinganyakaziswa ukungabi nazo kwezinto. Ngibe necharacter kumoya yokuthi ekufanele ngabe kuyangikhathaza kungikhathazi. Bese kwenzekani? By prayer, by supplication, and by thanksgiving I present my case before God. Uyabona ukuthi uyawazi ukuvala imilomo zezinto ezokukhathaza mangase ube necharacter in the spirit. Okay. Uyaba. Okay. Nangokuwa kuhana. Yakhupho ngiyambona madoda eya naye. Yakhupho bidaba. I'm here to bring an invitation. Okay, what is happening in Sheba? Yes, so that is. Few things, or just 3 things in Francis bag. You must identify as God whenever you go
There has to be the first in the place, I need. Amen. There is a place. Now, there is a presence. And there is a person. That's right. There is a place. And there is a presence. And there is a person. So these three, they must always be tied together. Whenever we come into a place of a meeting, there has to be a place, there has to be a presence, there has to be a person. Okay. Because I'm worried. Ukuthi ave kala le chapter sifunda u1 ungabi namntwana. That's right. Ngeminyaka behleze ngenamntwana. But at the particular zooming of scripture manje ukuthi kusho ukuthi manje these three things uzithindilwana. Ukuze uwana abe nomntwana. And ile yenza umyeni wakhe athi mengabe nikeza umndeni izinto adablishe kuwana because ubezama ucindezela le portion yena njengoba inakwazi ukudlala. Uzabuza umyeni uElkan uthi hana mina ezishoyeni umyeni angilingani namashumi awu10 kunendodana oyifunayo ezama ukuphakamisa ivelu yakhe njengendoda uyazi indoda iphakamisa ivelu ingenani uyamazi unkosikazi ongena ngani ofuna ingane ukuthi mekakuphendula ukuthi ubaleka kangakanani wena unamadodana awu10 umwana wayinika ithuba ukuthi nje bethu uElkana ave ngimkhulu yimina kunamadodana awu10 uElkana uwani wazothi bazana umfazi ongena mntwana onomne wabo umchuluza zonke izimali kuthiwa wayefika eThempelini afike angadli ubuso bakhe busethe angadli. But this time around she was at the place and there has always been a presence because the presence of God is a figurative identification of God. Figure is a divine figure, untangible. Hallelujah. That is why konjalo kwizandla ubekhona ehambayo ukuphela izifo uzabucaba ukuthi inobiphi lento ethatha izifo zabantu mobheka izandla azayidelela umuntu engazi ukuthi the presence of God and the power of God Hallelujah. is the one that was transferred the moment ubekwizandla. But lezi izandla yilezo okuqhawula ngazo umuntu o-undermineayo ongakwazi ukuyithola impartation. Hallelujah. Hallelujah. Ngizama ukuthi kodwa ubabeke bawa abantu. Omama abawomema because lezabo abajwa bayikheli. In the name of Jesus. I'm just making a silly example. Amen. Ukuthi ubeka isandla kubazana bawe. It's very rare mama. Consciously ube wayisandla esigcwele esizambeka before sifika phambi kwawe. So it's relatively connected to the same hand. That's what I'm saying. The presence of God. Presence. A person. So now this time around, who Israel? Israel 12 betshele ukuthi uNkulunkulu sanitholela indawo niyo yakuyona lo ndawo enegama lamphakathi baye khona sebeqede yonke into this time around uwana after she has presented her thanksgiving or presented her case before God ngale nto ayinikwe umyeni wakhe ithi iBhayibheli wasala ngemuva eThempelini ngifuna ngathi iBhayibheli kuthiwa bonke abantu bebeke egcekeni akekho umprofeti noma umpriest ongathi kuwena uzodawa uze kube yinini ekhala ngawe ingekho into yokuthi uphosela ukuthi ngoba udakiwe la sipho sengisho lapho ukhala ngomuntu waNkulunkulu abuke wena udakiwe ingekho into ukudawe noma ungadawa they were drunk. After they were drunk, she remained in the temple. What this time around, the 20 I
iviko mhlawumbe zisafika hayi uma kancane into ezikamu wathi ngixakeke kakhulu I want to present my case before God. Hallelujah. Into lento yo I don't think babenza lesiyenzayo wena ukuthi ginqeke wena ginqeka wena ginqeke ibhodlela. By the way, South Africa, I think one of the festivities, religious festivities, and all those things. So now, prophet uthi, priest, uzodaba uze ube nini usifazana. Usethi unkosikazi, angidakiwe futhi angithintanga uphuzo libaba. Ngeke usebenzise lo magama etempelini lingekho somewhere around. Yes sir. Yes sir. Yes sir. She remained in the presence of God. She remained in the presence of God. So there is a place and there's a presence. But there has to be a person. Often after the attention of Kondofluya and the third P. I don't think Juana over the years she ever received the attention of a priest. Umuana esethi angiphuzanga kwahlekisa yonke into ephazilisha umuntu kaNkulunkulu usethi umpriest uNkulunkulu kaIsrayeli Amen. uNkulunkulu ophila lowaphakade makenze kuwe sifazana njengocela kwakhe she then umpriest waphelelisa ipuzzle of God the three-legged yokuthi abekhona indawo bekhona ubukhona bukaThixo abekhona lo muntu ozokhuluma izinto zenzeka because the moment ekhuluma umpriest she unlocked a door of a womb that was closed by God. Hallelujah. Yes sir. There has to be another man. Hallelujah. There has to be another man. Hallelujah. There has to be a man. But a Shiloh is a place. A Shiloh is not perfected unless there is a presence. Shiloh is not perfected if it's a place, a present, and there is no person. Who will make sure with the web and the wiring yes Shiloh is perfected. Yes sir. Yes sir. Yes sir. Oh. My God, Sakunia. Bavuka ekseni bagoduka. Bebevuka ekseni begoduka. Uwana kuthiwa mengabe eqeda umpriest ukhuluma naye. Wageza ubuso. Wayeka sadness. She began to eat. Bavuka ekseni bahamba ngomini. Ayaba. Iphela ngithi umyeni waphinde wamazi wana. Ungcono abantu bakwazi usuku uhlangene nabantu efuna uhlangana nabo. Ngiyamsaba umuntu onendoda ongena baba. Sure. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Ngiyamsaba umuntu because uElkana kunimeza umuntu kaNkulunkulu aphuma umuntu wayo. Ufana qhamuka ongaphezulu kaElkana. Akhulume into ukuze uElkana afike ashaya ipenalty. Kube ngazi ukuthi ngikuzimana kanti cha uwazi uhlangane nomuntu. Shamama yamande yabakasata kama. Mama masada. Lapha ebukhona uMkathixo awubekhona indawo. Awubekhona umkhona bukaThixo. Awubekhona umuntu because the puzzle of God is perfect. Shamama yakaliaba. So wena musukawa musa wena ukuba nendoda ukathi ene. Sitholiwe. Akutatazela. Sengikuthole konke. Awubekhona umuntu onomusa ngaphezulu ndoda. Ozakwazi ukwenza ama environment possible for you. Ingefuna ngabe hlangana noMaria. Ithi kuMaria. Izofumana isipumuso esifazaneni. Uzokhulela uthi Maria kanjani indoda engingenayo uthi ingelo uma kanye Elizabeth ikhona indoda. Akho mntwana. Yes sir. Yes sir. Yes sir. So lento ngitshela yona yini. Ngiphuma emzini namadoda mina ngiphuma kaAbraham ukuzimalanga umkhulu usekhathele. Zami ngayihlangana. Ushabakadaba. Baze bakhipha isigcinakazi because iyaba khona indoda engabi khona mami. Unless somebody from heaven, an angel
The word angel is a sent one. So priest, the prophet, the set men are the sent ones. The angel is a sent one. The one that are hailing from God. Oh God Almighty. Hallelujah. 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 That was the one. Elizabeth. No Zachariah. They were praying for a child to an extent that kwakugabona ingaphendulwanga into. Umpriest kodwa ayekanga uze thempelini. Hayi man. Hallelujah. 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 Ayewalento. Awuyeke ukukhandaza. Awuyeke ukukhala. Awuyeke ukuza. Awuyeke ukunikela. No matter what. Heaven is a liar. The atmosphere in an environment. Isanda lokukhombisa abantu. Bese ingayibhayibheli lithi khulekani ningakhathali. Hayi man. Pray without ceasing. Pray without fainting. uZachariah waqhubeka ezokhulekela abantu. Balethe izingane ababusisa isibusisi. Ephinde ekhaya komntwana. Wagugu uZachariah. One time because ayiyeki consistent. Akayiyeki ukuza. Yama eduze ngelosi. That's Zachariah, a sent man. There has to be a sent somebody to release the chains of slavery, the chains of bondage. There has to be a way from God, from the mouth of the one sent for your life. I'm saying the Shiloh, in our day, in our time, bafuna ibalance nokuthi kususa umuntu. But it's fine, it plays. No matter what I argue, it plays. But it's fine about the place, it's fine the presence. But you couldn't go and I say, no man. You try to pay me so, now up to your bodies, get us a corner about the match. Okay, who knows a kind of match? Is it Gelosi? Umukuleva Kujan. Impedro was given to a barren woman. That is Zulu. I want to show you, you don't have to be the kind of a person who have tried. Because a barren is the one that has been trying without succeeding, right? Amen. That's what I say, Maria. She is never a barren, she is a virgin. Khululeka siphuma kusihlobo sakho ekwakuthiwa ngaye akazali akabathola abantwana. That evidence, that testimony was strong enough to convince wena ukuthi wena ke awunayo umntwana but awazamo ngamathemba. That's right. When we are a virgin. Yes. So lento ukuthi ufuna indoda phuma kuyona. Sike senza thina indoda ikhona isizame wangazameka. Yes sir. Hallelujah. So wena ubani wena? Waseyamba imali. Okay, ubambile ke ukhuzana ekhaya nangu wena babambile ekseni. Ibebe ukhosa zokwamaza. Mufuna nami uthatha ngiqhubeka nayo. Uthiwa kwenzani? On the first year ebambilwana. Wacela kumyeni wakhe ngifuna ubhala ngizobayimanzi. Wacela kumyeni wakhe wathi because sengibambile sekhona umntwana angakamkhiphe ebeleni. Ucela ungayi shiya. Kuphose bhuluka luwale ukuthi bekanga ngaya kade eshilo. Uma bayaya la ekhaya eshilo athi namhlanje ngicela ungayi. Futhi because possible. Very possible. Ukuthi angaya. Kodwa ngenxa yokuthi uthe umyeni ngamnika umntwana azi ukuthi khona indawo ekuthiwa eshilo. Kukhona indawo, kukhona uNkulunkulu, kukhona umuntu. Hallelujah. Wathi ngicela ukuya lowo ndawo because I always start with this man in my bed. Oh, This man is giving me nothing. I'm there to choose her bed or the place of God. Because empedeni uhleze hlendo ekhaya. And ekhaya ngamnikeza abantwana. Oh, yeah. Was akangiye kwenye indawo. It could be possible. Because yankulunkulu onamandla.
Ayama. owenza izulu nomhlaba onamandla ngaphezu komyeni wakhe. Amen. Ngingafika lapha ngingafika ngithola onamandla Hallelujah. to prepare my man umyeni wami akwazi ukwenza okufanele. Izothi kuwena kusho ukuthi bekupossible ukuthi wena kangangaya kodwa she decided to go. So kuyayiwa noma ungaphethe lutho mangabe lakiwa khona ukhona ophethe konke. Hallelujah. The ancient of days, Uyama. the almighty. Athi ngayo lo mzalwane esandleni sakho khona amandla khona igunya and akekho umuntu ongamelana abazalwane. Hallelujah. Ngizothi mina unyaka uphela. Hallelujah. Ngizothi mina unyaka uphela. Ungayeke ungene endlini. Hallelujah. Mina ngiyakwazi ukuthi uma ungena egate ungena ngegate nje endaweni yohlangana kube khona umuntu othola izinto zakhe. Yes, sir. Yes, The sir. atmosphere of the place Yes, sir. is charged. Yes, sir. And I say this as I close. I'm telling you, noma ngabe indlu ongena kuyona ukhona umusa kaNkulunkulu okhona la wena. The house has been equipped for you. There's a divine abilities of God. Ngeke ungene ngalomnyango kanti umusa kaNkulunkulu awanele zonke izinto ongene nazo. Amen. Amen. Yes, Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. By your choosing. It's a design orchestration. I was ungena na kanti was not enough to address. Hallelujah. Inkinga yami wena ukuthi awufuni uphinde ubuye. Awufuni uphinde ubuye. Awufuni uphinde ubuye. Awufuni uphinde ubuye. Kanti just come. Pray again. Give again. Up until we get an attention of all the factors that are in the place. Yama. Mengabe khona ofuna uyenze ngono as if you are drunk. If the man had to get my attention today, I need to do something for the attention of the man of God, because this time around indoda itheme ngibona kwawayihleli ebhekile ebona indebe zakhe inyanaza kodwa amagama engakhulumi. Wabona umfazi lona mfana lo mfazi uyithi into yakho uyothatha uzube yiningi. That attention alone was her breakthrough because it provoked the anointing of the man of God. When the man of God had to begin to speak out to uNkulunkulu kaIsrael, akunike yonke into. Wathi uNkulunkulu kaIsrael akakunikeza noma yini oyifunayo. Bazalwane, sometimes asakayithukuluzi into kaNkulunkulu. In such a way, you would know. Oh, Pastor. Thanksgiving Day 2 sword. Ile umbonga ngawenzele. Bese kuba khona leyo umthumela yona isibongo silekezele. Okay, ngimeli. uJesu unikeza izinkwa. Unikeza izinhlanzi. Uyazibamba. Uthi wathi I thank you, Lord. Wathi baba ngiyakubonga. Wathi banikeze imbanike. Ungiyakubonga. Pusha mama. Ungiyakubonga baba. Kukhona power of multiplication. Wathi bahlanise ngamakoko. 5,000 men alone. Bahlanise ngamakoko. Wathatha izinkwa nezinhlanzi wathi baba ngiyabonga. Wasezinikeza abapostoli wathi banikezeni. Okay. Kwama phambi kwethuna laLazarus. Ngokungizwa nami. Futhi lo ngikusho ngenxa yabo abangilalela. By the way siyazana. Ukuthi uyangizwa. Baba ngiyabona. Ukubonga is an activation of divine abilities. Ukubonga mina ngiyakubona ukubonga ukuthi okay. Ukubonga uNkulunkulu ikona okungaphunyuka
uyakhanyisa noma ngabe upompa umgodi. Nasebumnyameni ophakathi. Yini iBhayibheli lithi? Everything that has breath. Hallelujah. Yonke into enomphefumulo. Praise the Lord. Ayimbonga uNkulunkulu umdumise. Hallelujah. Hallelujah. Ngoba kwasiza namhlanje. Hallelujah. Hallelujah. Membre keliama. Mongasebenzi. Father, thank you for your goodness and mercy. God namandla. Uphakade. Ekwahlula. Ungasebenza akwazi ukuba phambi kwami. Uphinde ube phambi kwami. Hayi bazalwane. Khona izinto ezikhuluma phambi kwenkinga kube khona into ezikhuluma phambi kwami. Ngithi mina khona into ezikhuluma phambi kwenkinga kube khona into ezikhuluma phambi kwakhe. Phambi kwakhe khona ukubonga ufuna ukusho kwi-DNA of your thanksgiving. Ezwe ngoba imumethe all of your prayers. Thanksgiving is praise. Thanksgiving is praying. Thanksgiving is honor. Thanksgiving ukupromota nokumemezela le nayiyo. Ngiyabonga ukuba wena uhlulwa yilutho. Akeme kakhulu. Wangazi. Ashamaya. Ngabi khona sesibelethwe samawa. Hallelujah. 2025 wawazi. Wawukhala from January to December. Futhi wangona ngwena. UDavid emethi lekhuluma ngento enje athi ukwazi ongakuyamangalisa. Ngingabi khona emzimbeni, ngingabi khona wena wanginitha ezinjulini zomhlaba. Uthi ngawubona umzimba wami wenza. Uthi ungakayibali nasekhalendeni iminyaka yami ngakubona wena uNkulunkulu. Uthi wena ungubani ngoba noma ngithi ngiyaphezulu isandla sakho sikhona, noma ngithi ngiyaphansi hayi ukhona bakho. Uthi noma ngithi ngiyaqasha ngiba sebumnyameni ubumnyama ukukhanya kwakho. Uthi wena uyangazi uhlala phansi kwami, uyakwazi nokusukuma kwami. Uthi wena ubekile isandla sakho phezu kwami. Hallelujah. Uthi uDavid ukwazi okungaka kuyangimangalisa. Ukwazi okungaka kuyangimangalisa. You are a mystery and you are a wonder. You are only can give God thanks and only can give God praise. Wena ubiselwe ukuletha udumo nokubonga uNkulunkulu. Hallelujah. Ngifuna ukubonga uNkulunkulu hayi because unakho. Yes sir. Ukubonga yena. Zikhona izinsuku zokumbonga ngezinto zenzile. But ayipheli indumiso, ayipheli ukumeza ukubonga yena. Sometimes you don't need to ask him anything, but to say thank you, Lord. Thank you, Lord, for the victories. Ngiyabonga baba ngemgodo ongikhipha kuyona. Ngiyabonga baba ngesandla sakhe esinamandla. Hallelujah. Ngiyabonga baba ngomthwala. Hallelujah. Khona abantu abazokubhayizela njengofana abhayizela uIsrayeli. Uthi wena nganilanda nganithwala njengamaphiko okhosi. Nawusikhathi ufana kabona ukuthi hey abantu abalandelayo bathole uNkulunkulu. Shamamaya mahali Abalandeli ukuzimalanga. Khona abafuna abalandeli. Abafuna ababhayizela. Wabalandela. Shamamaya. Bangena olwazi. Selivulekile. Zangena inkozimalanga. Baqale ngokulonda lokhu wabona impi. uNkulunkulu ke akekho dramatic uNkulunkulu. Umuzi uyakhala. uNkulunkulu ukhala Moses. Yini loyiphele esandleni. Phakamisa le ndoda. Lavule ulwazi. Bangena emhlabathini bahamba. Babaqala bengena nalapha. uNkulunkulu wabhunula amazwi. Angibona ukuthi kathi ungohlengeke yawo. Angibazi abanye abantu. Kangiyohleka isikhathi ukuthi ayaye kangathi. Ubona bese bengaphesheya komfula. uMiriam wathatha isigubhu. Wathatha isigubhu. Waqala wathumisa. Wambonga uNkulunkulu. Wathi yashi inkonyalo. Hallelujah. Uphotho lwakhe. Konke siyenzayo nakuDisemba. But konke siyenzayo nakuthi hallelujah. Kulisimanga. We enter by praise and thanksgiving.
we close this by praise and thanksgiving. Yes, sir. Hallelujah. Singena simbonga because awuyubonga ukuvula bese wakhona ukubonga ngomfana songilandela ukenkingeni okulandela umuntu ukubonga kuphela lemilwane ubona bamzwana Hallelujah. lalela wena khona izinto ezime phambi kwakho. Sometimes you need to thank God and bless his name. You will unlock the boundaries and the doors. My God, that is why umama indonga sesikhulu simile kufanele ukuthi ulani is a new language. Hey. Yes, sir. On the last day, we continue showing go ahead to shape your language. Yes, sir. So that you don't confuse what is about to happen. Hallelujah. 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 Hey. Obana bazombonga uNkulunkulu. UDavid ambonga uJehova wemphefumulo wakhe. Mbonga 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 uJehova wemphefumulo wakhe. Ungakhohlwa nemisebenzi yakhe yonke yomusa. Ungakhohlwa nemisebenzi yakhe yonke yomusa. Yeah. Shalababa dedo. Shelele bodamanda. Shirababa yendo. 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 Father, we give you glory. Father, we give you praise. Father, we honor you. You are worthy of our glory. You are worthy of our honor. We worship.